ukuthi ngelanga ukusukele uzothatha noma 3 days uzophekwa nje kwaNgobese uphekwe nje uthi hayi Ngobese abonje bo December noma namuntu ukudoda la kuyaphekwa lapha bayazi abantu bafike khona kunendlu nje seceleni lapha ungeniswa kuphekwe bese uma ube nenhlelo wayiswe entabeni usuke lapho isolwandle noma uyiswe emfuleni bese uyabuya lapho uzokwenziwa egazini kusuke kubulawa yonke into ubutho kusegazini lakho asebenza istayela lapha yalashwa mawubona uhlune inkinga ungathi namaphayiphayi sikufake lembizo ekhotheza zokuclean usuku lonke sikuphuza ugamza ikubhemisa uqonda isabuluke nje ukulethe ningane zelezi ehlupha ke sezidlala ama drugs nilethe la ake nilethela lezi ngane ngesifaka impemiso nje sikhothe kube nje ngathi konke kuyahlaza kuyavuka la ngoba ukugcina umuntu astakhe noma enento umuntu ephethe yakhe kanje enento kanje umuntu ibonto yakhe uthi unayo kodwa uyathithiza nje awazi ukuthi wenzani yini indaba ndodo ngoba urubusisile nansi imali nansi iveni khona egcekeni phuma drive imoto hambo uhambe uthathela abantu impahla ubuye kube nemali esiphi ingane zithenga 5 ulaleleni ukuthi kube njani hayi dimone madimone sherani ki video ke singaxabani ke sibanga into engekho ke mawukhona la oqhopheke khona mangikhuluma sorry kodwa kuningi ebengikhuluma la kuyikho mangabe kukhona into ebona iyaphazama phone mawukhona ukusizwa ngawufona yekela into okungafoni ngoba ukungithola isikhathi side lo ngi Facebook no phone uzothola ukuncedakala baba yini nibe nosuku oluhle uNkulunkulu anibusise mhla ka3 sobe sivala unyaka esontweni abafuna ukuba khona beze sizobakhulekela ukuze uzothi iqala unyaka ube muhle kunabantu abaplanela ukuthi bazobulawa manje abayodutshulwa nje boku December nje kunabantu abaplana ukusuka emagoli beyodestroya oChristmas basemakhaya yekeni into ininzayo phuma lento makunabangani abanjalo phuma kubo awuyibuza ukuthi ube kuthiwa ingane zakweni ezodutshula ephaleni ezakhela uzungu ungajabulani akuthathi into nje mayizokwenzeka embi iniplan ukuyenzela umuntu uyibhekise ngakuyibuza ukuthi lena lethu yenzela abazali bami ayithu yenzela ingane zakithi ngaba happy phumani kule ngqondo kunabantu abaplana ukontshontsha inkomo lezi inkomo zabantu enintshontshwayo sebefikile abantu kuthina lamalonga esiwasebenzayo ngelinye ilanga uyosha nendlu ngelanga uzobanjwa phuma kule nto yakho yokuntshontsha inkomo zabantu niyantshontsha ifuyo khona labathatha ifuyo zabantu la behambe nazo abantu njengoba nisebenza nje madoda nomama la nifuyo nabazali banishela indawo nezifuyo kunabantu